unsubscribe no-share lo msebenzi. Umbali uyabheda siyasubscribe. Yabona yini? Yeah, subscribe button. I'm SAP to the yellow that is Sabelo. I'm the relatum Shobanisa. Well, I ain't gonna yes, Ura no Ronaldo, Twepuabi, Kakulu. Uyawahlala phansi walibuka kahle ibhola uyayazi nqa noma uyakhuluma nje uMessi is a GOAT GOAT greatest of all First time. Ronaldo I first one. Wenza intangakwazi. Hello? Emsebenzini nathi i-overtime. Oh, okay. Bana. Oh, so tokhona njani? Lofana niyebele tokhona ngimfusana sebusuku nanina bebamfonela. Kunyakaziswa kuyi-weekend. Akusena. Athi ulungu omusha. Kodwa nje ngitshela kabi Kusemajeni. Kune-legends esiyivelayo-ke manje. Bayangibiza isipani kumele ngithi uJoya ngishiya ngibambe imona. again. Angina-choice but ngiyoshaya i-double shift. Mawubuya lapho hamba ofesa kabuhle. Awusashi no too. Look cheat. Too much. Omunye ubizwa nominini emsebenzini wena ulazi ibhola Uba mina futhi bengidlala ibhola. ubulifaka thola abantu abakho hayi ilali inkinga awu nawe futhi usuyahamba njengalo No, khona emergency ngifuna ukuthi kancane nje. Mhlawumbe uzoshaya ijika kanjani? futhi ushaya abafazi futhi ungene Awu kanjani mina nofazi? No ngiyabuya njani? hayi asazi kodwa hamba kwamasosha abantu beyikhaya Ubani? Hayi mina babe. Hayibo, phela isikhathi. Serathi. Hayibo, ufuna ngidlala isikhathi? Angizokubona yini. Hayibo, uxolise nje uthi khona. Relax ngalo akekho usemsebenzini. Serious? Uzobuya ekuseni. Kade ngichile naye wafonela ukuthi azoshaya overtime. Shuthi isikhathi sethu. Akazi. How? so abuya futhi Manje uri-later. hayi lo uma ngathi uxuxuzelelwa isisu wathi ukhona i-emergency ngasi emergency Emergency eyaphi manje? mina ama-emergency Awusazi ukuthi wabhekene nephuza la. faka umunye ombili phela Kamshisa.
Sampai manje mina ngishisa umgaqo Nakwaya unabhiya lonke nibheke kumina. Wenza ama-overtime kanti awuhanda ama-overtime thenga ubhiya. Angisenamali yabhiya mina. Ngiyafuna incema namantombazane thenga ubhiya. Hayi intombazane yabuhleli nawo la eduze. Hayi ngiyazi. Ngifonela manje wangidabula nje. Hello? Oh. Hayi wena. Ngisuka lapha eThaveni. Umnyaka ofanele. Yewena Silima, ngeke uzokwazi ukungena lapho umphethe phansi, uzongena. Yona, bahlanya. Nomoya mngama ngiyangena. Seke isikhathi ngena lana. Oh. Hey. Awona nje. Abantu azokufonela nje ekseni. Wangcola ngaso ubuyela emsebenzini? Hayibo, umsebenzi muphi? Hayibo. Phela kade emsebenzini nje. Angidlali indaba yomsebenzi mina kwami nje lapha. Uyazi ukuthi ngingena mengithanda, mengafuni, ngivele eThaveni. Silale ku-relax uphumule. Kosho ukhathele nje. Yo. Hey. Hayibo. Kwanokungwenya phola. Ngibungwenya senokuyindlini sethu manje. Oh, phela bengiphuza naye ke sithi mhlawumbe iphunga lakhe lisemakhaleni kodwa ibu. Sithi iphunga lakhe. So umuzwa nami la endlini. Silale. Yini? How? Ngathi uphaqa bakangwenya nje lapha. Uphaqa bangwenya. Hayi namanga yibo. Uyaphupha wena. Hayibo. Hayibo, uyaphi? Kodwa Uyaphupha lala. Khathele ubuye emsebenzini.